sabandawonye sangena ke ndimeni ke yasha indungu basha ubusizwa yasha i-competition isentombini isengomeni isenduweni 3 only 3 akukho kuye impela ongakhuluma ngakho ungakhuluma ngalokho indlondle nophaphe ekhanda kamenzi yaba ke ulalela lo muntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jama ichithekile ichithwa ingqole endala yakithi kwamalandela Kinopho Heritage TV zibuya inhlazana. Nina besilo nabedlula mithi yamakhosi sanibingelela kuPhinaphi lapho kufinyelela khona iNkinopho Heritage TV okuhlelo lenu esinithola lapha na ku YouTube channel kanti igama lami Nkinopho umfaka Melikazi ngizohlala nawe ke sizoxoxa udaba oluhle kakhulu angihambi ngedwa ngihamba nomdideli wamabutho abanye bamazi njengenduna yensizwa abantu bamazi njengenduna yenhlabathi induna yesigodi abanye bamazi njengomholi womphakathi kodwa kasibingelele nje manje sikwamukele lapha kuNkinopho Heritage TV. Ndabezitha wena wesilo ukhuleke kwindlula mithi yamakhosi ukhuleke umnikazi wethu sonke njengesizwe sikaZulu Bayede ukhuleke kwimbube bayede shala amakhosi silesikhulu njomane usuku olukhulu kithi njengeNkinopho Heritage TV nanohlelo zibuya inhlazana sizokhuluma nawe njengomholi onohlonza kakhulu abaningi kakhulu abafisa ukwazi ngaye kodwa ke abaningi njomane bazi nje njengenduna yensizwa bakwazi njengomdideli wamabutho bakwazi njengenduna kodwa thina sikwazi njengokuthi siyambonja zamphindelela ithutha zakomashilo lancanjwa kokonyoko kuyeza kufa ngalokho ngizodela inkani ujuma somjuma sajuma kabalele cha into lojuma imamba mhlambe nje bani ngoba uyinsizwa nje ngaka enedumele elingaka mhlambe awutshela umbukeli ekhaya ukuthi ubani unjumane sefa masefana laphindela sefo lwakhe. Ndabezitha ngemukele umsebenzi wakho omuhle Ndabezitha owenzayo ukuthi uthuthukise isizwe nonke bani abe eyibonise ubani uzibuya inhlazane Yiso isikhathi sayo impela inhlazane so isikhathi sayo lezi makuthiwa ibuya inhlazane yiso lesikhathi ziyakhala ezinye ziyayisenga ezinye ziyayisenga ezinye ilinda ukusengwa ezinye ziyasilekwa ekuze sizosenga ngesikhathi esilandelayo yezo njalo umbukeli ziyasile ukusileka ke umbukeli ukuthatha ubulongo obusemanzi ubugcobe embeleni yenkomo ukuze inkonyane ingancili ukuze noma ingahamba nonina kodwa uzoyisenga lesikhathi uthanda ukuyisenga ngaso qhubeka makedana. Ndabezitha igama lami mina ngusipho wakwamhlongo Khulameni lapha ya emndenini wakithi umkhulu kunesizwe sakwamhlongo esikhulu esilapha ya eMabedlana Joma lapho ke ngadabuka khona engazalelwa khona engakhulela khona ngayibona ngikhula nami ngiba umfana ebafaneni selusa imbuzi saphuma embuzini selusa amankonyane umukulusa amankonyane sangena esikolweni saphuma esikolweni umama engisesikolweni ethi kimi ubisesikolweni ngikujabulele ukuya esikolweni namhlanje ngosuku lokuqala ngikujabulele ngolwesibili bese ngibuza mama ngithi hawu mama kanti ngizogcina nini esikoleni kanti umama hayi uzogcina kwa2 yeah hayi bese ngibala usuku lokuqala ngithi 1 olwesibili ethi mama sekukwa2 manje sengicina athi mama hayi khona ibanga ulibala ngosuku ibala 1 no2 bese ethi mama haya ukaqedi kodwa impilo yami yonke nje ngeNdabezitha ibe seMabedlana Jomani Ndabezitha umfana eMabedlana njengabonke abanye bafana sekukhona nokukhombayo noma izimpawu esengabonakala ukuthi ngelinye ilanga uyoba umholi wesigaba okuso njengamanje kukhona nokwasekuhlonzeka ngaleso sikhathi usewumfana nje uyijonga. Ngiyabona Ndabezitha zathi sikhona impawu ngoba ekhaya besikhula siwu4
obaba bethu bebathathu. Ubaba omdala, kubaba ophakathi ozala mina, ubaba omdala uNdlavela, kubaba ophakathi ozala mina uNdlavela, kubaba omncane uLenganise nje uqedla amahleza. Kodwa kubo bonke laba bantu siwu-40 nasizingane zabo zabafana ngoba intombazana yayingekho ekhaya. Kwakukhona lokho ababekubuka kimi ngoba akekho wayengangikhonzile phakathi kwabo. Ngisho ngithunywa ini ebucayi esitolo noma uthunywa ini kuthiwe thumani lo uzokwazi ukwenza. Gijima sipho uyokwenza ukuthi nokushawa ngangejwayele nokushawa nje kwakwethukela nje uma kube yiphutha kodwa ngangiclean kwakuyi-clean sheet kimi kubazali bami ngoba ukubonakala ukuthi ngangiqondile kusho ukuthi-ke zase zikhona impawu zokuthi ngingaba umholi ngokuhleleka kwami indaba ezinto. Mina nje mane njengensizwa nami njengomfana okhule emva kwakho kakhulu kodwa into eziningi ngiyibonile uzenza. Uma ngivula nje amehlo nami ngizama ukulandela insizwa ngikufice usuyinsizwa evuthiwe impela emgangeleni ungezi nombani kuwe noma kukhona insizwa kuthiwa impela hayi ikhunga imbongo lisezantsi ufike uyisuse lo nsizwa. Mhlawumbe kusinikeze nje esigabeni sokuthi ngesikhathi usungena emsizweni ungena ebujongweni ujoqa uba insizwa ungena emgangeleni. Naziphi insizwa oyificayo naphathana kanjani nazo? Kulesi sigaba sobujongo ndaba ezitha nesobunsizwa ngikhula nje ngibe nobhuti bami ababili engeke ngibakhohle empilweni yami kwakuVathayi. Awu uMashobana ababethu Phethu kodwa kuVathayi. Bese kwakhona uBhayela ababethu Pete. Awu mfoka Mhlongo. Labo bhuti bami bangisondeza. Abanginikanga lutho olutheni ngaphandle kuba bangitshela ukuthi wendoda ufuna mangabe ufuna ukuba insizwa ufuna ukuba ukhule ube insizwa ube yibhungu ube insizwa uye kutshwala ungawubhemi ugwayi ungayibhemi insana base bethi ke ukugcina ube nokuzethemba into osuke uyenza uba nokuzethemba bangeqhatha ke ekwelusini ngasifice lesigaba sokuqhatha nabanye abafana kusho ukuthi ngaleso sikhathi ukukhula kwami nganginenhlahla uNkulunkulu engakimi angaze ngisithole isiteji sokulwa nontanga yethu ngangilwa nabantu abadala ngibonakala ukuthi ngikhalipile futhi bese ngiwina kubo laba abadala kusho ukuthi kwaya ngafika esigabeni sokuthi sengiyibhungu ngafika esigabeni sokuthi ke sengiyinsizwa ke ngase ngithola umsebenzi eThekwini. Kodwa umuzwa wami nomongo wami kwakuwukuthi uma kuthiwe nje ziyawushaya endaweni ethile ngithole ucingo ukuthi ubhuti bathi ubhuti angibe khona ufike ngikhuphuke benginike imali yokugibela ufike ngiye insizweni. Ngimuhle nje nginesandla esihle futhi uma ngikhiphile eyami induku iyahlala enyameni eyami induku ngeke nje ukuthi uzoyivika ayinalo udlame kodwa iyahlala nje enyameni. Leso sigatshana ndaba ezitha senza ukuthi-ke ngibe nozinzo ebusizweni ngibe nokuzethemba nokuyithanda futhi kakhulu. Uma ungena nje lesi sigaba insizwa oyifica mhlawumbe engaba amaficana enkundleni nazo enasenishuba nazo neyaphambili. Ukufika kwami i-competition ibiphezulu. Ngifike mina ebusizweni kukhona onqavini umfowantobela baphela abantendwele kukhona njengoba ngiyafisa ukuthi ungakedluli ukuthi into lapha ngqavini ukuthi ukhumbula lo ngqavini nenotebook unqavini kwakuwubhuti kodwa futhi ngingathi ngesikhathi samanje kwakubaba omncane. Kwisizwe nje ukusho ukuthi wayebe nesitayile sesingajwayelekile endaweni waqala ngokuthi uliboxer wajimela iboxing kanti uthanda neinduku. Manje into yakhe nokuthi nje ukhonzile ukuhlala esilungini akhonze nokuba sekhaya. Wasifundisa nokuthi alo nensizwa agqoke ibhatshi elimhlophe agqoke ikhindi aphathe inotebook ayifaka khikhini aphathe ipeni elibomvu umayelwa ethola iwini shayi kanti ungavini umsomba phela abantendwethe
abhale phansi athathe inotebook yakhe abhale phansi iscore ukuthi usewinile ngelilanga uthe sabhala iscore yaphinde insizwa leyo beyishaya yamcela yathi ake sibukeze lokho besiqalile yeah wathatha inotebook wayinika mina yathi bamba la waqhubeka waphinde wawina manje sewina okwesibili sengithi ngiyabheka ukuthi yini lento oyibhalela sithini iscore simu kanjani hayi angiboni lutho ngibona u-ex abaningi amaxoxo nje wabhala hayi uyasirobhola ungaveli ushaye ngiladi ekukhuleni kwami-ke ngifice bona nothambekisa umdlalosa nogambane wakwamboyisa kuzinsizwa lezi eseyivuthiwe ezivuthisayo ubunsizwa ezinesofuthi lokukutshela ukuthi wenza kahle wenza kabi lungisa la ungalungisi la novathayi kuzinsizwa lezi ezazimile emva kwabo uma beqeda labo isigaba sobunsizwa ngoba uhamba ubunsizwa kuphela kuvela abanye kuphela kuvela uma beqeda sathi siba nogeqe igroup yakho-ke le mfoka sibili igroup yami leyo nomfene yebhoka noThemkosi Mahaya noComfuvu ubhuti kaSibusha nosibusha bezemva kwethu umajola saba ndawonye-ke sangena-ke endimeni-ke yasho induku basho ubunsizwa yasho i-competition isentombini isengomeni isendukwini 3 only 3 akukho okunye impela ongakhuluma ngakho uma ungakhulumanga ngalokho ngesikhathi-ke sifika-ke la imphoso yenkunzi-ke endaweni ayifana futhi ngeke ilingane khona abahle nje ngokuthi manihlangana nje umshuku khona abahle ngokuthi uzokubuka ukuthi insizwa ibethana kanjani akulindi khona abahle ngokuthi ayunamandla ubani ziphuka iphele kwakuyilezo sigaba nje sasekuso kodwa-ke mina ngangimuhle ngoba ngangingazephuli cha ngangiyibeka nje kahle daqadaqa ngesikhathi-ke sifika thina sesilidwa-ke ukheqe nomfene yebhoka kunomuzo wantombela la okuthiwa kusenginqini omalume bami-ke lapho kuney'nsizwa ey'ngama-quality ngendlela eyisimanga ezenza into eyodwa ngokufana lezi nsizwa lezi azincengi noma ngabe useviyeni lazo kodwa uma-ke wenza okurong futhi uma-ke wenza kahle ziyafisa ukubona ukuthi wenza kahle kanjani kwawena luseviyeni zithi ingani mina ngumshela wabo nje umalume uJoja wangihupha kuthi athi hawu laba kade bedlule ekhaya bezophuza isicathulo sebezowubha mina bazophinde beye ekhaya futhi uyafica lezo nsizwa zisibambe kusenegugu lokuthi sibamba isigodi sibamba indawo yenkosi uma kuthiwa nje lento yayithi emambatheni umzenze lo kwampungose unkanya lo zilwa lezi ifundazo zombili nje umbatha nokudubeka kwabuthelezi angazi ukuthi kwa umncele yaqhamuka kanjani ama-boundaries ngoba ubuthelezi wayebhilonga esengena kwampungose futhi ubuthelezi ugqisha kwampungose omonika omshwayibo obani bagqisha nompungose ukhona nje wabuthelezi wayemuhle ababethi usehla bethi umfana futhi egengeni yethu ayi wayemuhle lo mfana sibulala ngenduku singafuni kodwa ukuthi asibulale ngenduku kodwa kusho ukuthi unesandla nje unesiphiwo sifike lapho-ke emageba ubunsizwa bulapho wavuthwa kakhulu futhi hola ukheqeke manje sesihola ukheqe manje bamsele kuyahlupha bafana belusile nquma amazipho nje uzozala ngani ukubadlwabo sokubadlwabela ukubana uzike izimbongolo uyabona indaba ezethu kube ngalesi sikhathi kwanze uhlelo lokuthi induku ikhokhele ama-professionals ngabe laba bantu babe nama-supermarket bangamabhiliyonele imali ngoba babeshaya into enojesu phakathi into eclean kwasho ukuthi-ke sizikhulisa nje ngomsizwa sikhuliswa yibo sabaficana impela-ke labo sihamba nabo kungamaficana enkundleni seqhathwa futhi uma uhambe nabo wabuye ungalwile hayi wawungeke ube umuntu ngakusasa ekuseni ngalezi yikhathi asiyinqamuleke nje mani mbukeli lapho ekhaya ngihlezi nayo-ke impela insizwa lapha umfoka Njumane umdidilo wamabutho kodwa njengamanje sisamthatha nje phansi esafoma engena emsizweni eshaya insizwa ungakhohlwa ukuthi wena osanda kuqala nje ukusibukela ngempela usubscribe ngoba lolu hlelo lungolwakho kufanele likuchazele likubekele kusona nokuhlala ngezinsizwa nabaholi esike sabanabo ekuphileni kwethu
Mawukuthi ke uhlala usilandela ke ungakhohlwa ukulike, usubscribe, ushare utshela nabangani bakho batshela abangani bakho ukuthi nalo uhlelo. Njomane kukhona isigaba la usemsebenzini eThekwini. Ubuyile walwa nesimungulu. Awubekele nje umbukeli ekhaya ukuthi kwenzakalani uzulwa nesimungulu nje. Hey, lena iyahluba ndabezithe ngoba yahamba lena yethi yaphelelwa isikhathi. Sisethekwini singababhemu sihleze hostel. Esulabasha. Hostel azimbili izinto ezikhulunywayo. Kukhulunywa ukuthi ziyawushaya, kukhulunywa ukuthi kuyokweshelwa, kukhulunywa ukuthi uqonyiwe, uyabongela, kukhulunywa ukuthi uyagana. Yes. Phela bakithi. Akukho saphila. Akukhulunywa ngokunye. Kuyihlazo kabi ukuphuza utshwala. Sinensizwa ke lapha zasekudubekeni ke yenza kuphi siphelele itsha. Hostel akuhlala umhlaba. Uma uhambile wayobukela odwendweni. Abanye basemsebenzini, abanye bawufila, abanye ke kusuke kuthinta wona ngqo kufanele bathathe nezisukana. Yebo umcimbi uqondene nabo. Kunabahlobo bethu abazabe bethu abakhona la ekudubekeni ke omunye umfowethu wakwambatha useyobukela ke le beshawe impolozo kuthiwa isemncongweni. Mayefika lapho sihlala naye hostel. Usebuya usephethe nje udumo lengozi ekade. Hawu ufanteni yini manje kuzompela. Ngishawe lapho ngishawa umuntu angishawa na umuntu njalo ngishawa isimungulu. Ngithi mina isimungulu umuntu ukuthi hayi angishaya isimungulu bani. Sangishaya ngithi ngibambile. Sidla umlomo vele sijukela imbokodo. Ngithi mina sikushaya ukuthi sangishaya umshumo. Akuzukuthanda amagebo ukusho ukuthi ubani washa ubani ngoba nama ngizokusho ukuthi ngasha ubani nobani ngamlahla phansi wavuka wenza ukuthi wabona kangavuka ngoba bubi khona ukuthi umuntu engasekho noma ekhona ukuthi ngakushaya ebusizweni akusebenzi kanjalo kodwa kwakuthiwa nje ushayile habethana ngashayile useyafika ke lo usethwele ingozi senze ushaya ke kupheleni kwenyanga sengithi hayi ake sihambe manje ngiyobona lethi sibuye. Uma sifika nje nasiqhamuka lapho sibekwa imoto sele sidotha iqele siqhamukela lapho phezulu emncongweni ubeki sikhona isimungulu. Awu madoda Ngiqhamuka naye lo mfo esamshayayo. Kanti isimungulu asikhohliwe ukuthi siyembona silwela ukumpinda. Hawu kodwa Nkosi yami masiqhamuka akasangitsheni yena ukuthi nangu lo muntu wangishayayo. Sethula nje sesiyayo sivele isimungulu suke sisihlangabeza. Hawu ungapha kwami yena bese sivele siya ngakuye yena engavumi ukuba ngakuso abuye ngapha kwami direction bese ngiqondana naso. Hawu nami ngibona siza siqonda ke ukuthi awuzasha ngifika njena ngingakabambi nomoya bese siphakamisa. Ayi sikhipha kabi singozi futhi sifike eduze siyawudla umlomo uyabona ukuthi hey le ndungu mayingaphunyuka kamanje eqoqele udalile umonakalo kanti lo muntu uma akawukhiphi akafani nawo okhipha umlomo bese ukhusaka akhipha umuntu ngisibambe ngizwe ukuthi mubi lo muntu uqaqamba amaqupha ngaphakathi kodwa ngikhushele nje aphinde futhi abuyele lapho bese ngithi ake ngimkhombise ukuthi nginalo ulwazi angifani nalo wazenzile kuyimatanda ngiphinde ngisinqumise nje lapha imbambeni ngake mnandi lapha ndabezi ngisibeka impela manje useduze komfula kunesihlahla seyindoni kusuka amakakana kusuke yoni ephinde ayele naso ahambe naso manje sibeka yena naso aphinde abuye unenkani ngiphinde ngisibeke lapho labantu sibeke khona aphinde ngisibeke khona shanda njengethonzi angithi akakhuluma agcine ekhuluma ukuthi mbulana Sibongolo sakhuluma bathina bakubo ushawa khuluma phinde uzokhuluma awuze yini wobusizwe impela ngibukela umuntu bese kuthiwa mphinde abakubi impela ke mbukeli ke ekhaya basho impela bathi akamphinde ngoba bebona ukuthi uzokwelulama asinde mhlambe ke sigcina amathe ke bezobuye sibuye ke emva kwesikhashana ngoba sahlezi nayo insizwa impela sefa masefana laphinde lasefa ulana sambonye zamphindeleli 2000 kwamasho lobola ncanjwe khokho ngiyeza ukufa ngalokuthi uzoyidela inkani Juma somjuma sajuma ngabalele cha ke lo juma imama nabesiko Inobo Heritage TV zibuyinhlazana
Nina besilwa siphinde sinemukele futhi ke uma uthi ke uyasijoyina njengamanje noma sanda kuvula ke umabona kude wakho sesikhona ke siNkinobho Heritage TV zibuye inhlazane igama lami nguNkinobho Mfokazulu Mfokamelikazi kanti ngihlezi noNjumane engidideli wamabutho. Njumane sihambe sayitolo sisakhuluma ngodaba lwakho ushaya insizwa ufike insizweni usushubile impela sekwaziyo ukuthi hayi makhona insizwa evale ezansi uvela usuka isuse. Ake sibuke ke manje ungaphakathi ke ehostela lapha eThekwini kwaMashu eSulabasha. Mhlambe ufika wakho nje hostel ufike nini? Ngisuke lapha Ndabezitha 1981 Njumane. kade ngifunda lapha eMabedlana kwakuyi secondary school ngoba yayigcina kwa form 1. Ngahamba ngayoqala uform 2 wami ngawufunda kwaMashu Esibonelo High School. No form 3 wami ngase ngehlukana nothisha. Nehlukana kahle? Asihlukana kahle. Asiyeke. Ngabe sengehlukana nothisha. 1982 lapho ukuthi angisuke ekhaya ngiye emsebenzini ngozama itoho sengibona nami ukuthi khona esengakwenza ngikwenzela ikwethu ngikwenzela abazali bami. Njumane. Ngafike ngahlala ehostela kwaMashu 1982. Ngafica ehostela kukhona abanumzana, kukhona izinsizwa, kukhona obaba. Umthetho uqinile hostela. Kuhleliwe nje. Yeah. Kuhle. Sitshela into yodwa ukuthi uma usemncane umusha kulindelekeni kuwe. Kulindeleke ukuthi qonywa ubonga intombi ushaya amatshitshi wakhumuzi wakhilawu lakhe ekhaya phambi kuba wakhumuzi wakhilawu lakho ekhaya kubonakala ukuthi ufikile kubonakala nezimpahla zakho ukuthi ilawu lombhemu leli ilawu lebhungu leli kunezimpahla ezinhle yonke into oyithandayo empilweni yakho uyithengela ukuthi ibe selaweni lakho ukuze ungezukuthanda ukusuka ekhaya uzokhumbula ekhaya ukhumbule zonke izinto zakhe ezisekhaya wawungathengi nje ubeke ngapha uthenga iredo uthenga amabhluku uthenga amasudu ukubeke ehostel wawukuthatha ukusekhaya ukukhumbula ekhaya wazi ukuthi ekhaya unendlu yakho ohlala kuyo leli lawu lakho akangeni ubaba kulo akangeni futhi umama akangeni ugogo uma ukhona nje bafike baqosha amala eminyango umama ugogo aguqa akhulume lokho akukhuluma nomama ubaba uyakubiza nje uphume kuyo hlonishwa nje ukuthi ilawu lakho kuneyindlela ukuthi ukuthi sekupromote ukuthi usukhulile usungenza noma yini engahle yenzeke elawini lakho akufanele ungene abantu abadala kunjalo. Sahlala ehostela kukuhle kodwa ehostela kukhona umgilijo uyihoko utshela awulashosha idade lashiya amatshela zakhe awufika nomfika labasekoloni umgiliji akahlala ehostela uhlala eNanda unomuzi Nanda umpaquthelezeki hoko zelana unondlunkulu umntwana waseTembeni omganile useganile uNdlunkulu uthunga imblezo lena ekucushwa ngayo siyababhini umgiliji uma ufika usiphathele imblezo ukuthi uNdlunkulu umntwana uyadayisa uyathunga si-order lapha kumgiliji si-order imblezo si-order amavesta obhemu si-order yonke into umgiliji kimi i-crush yami ngiyamthanda umgiliji umthizo bakhe asondelele umthizo wakhe bili uma umthole esedrobheni umjethi umgiliji uma esekhaya esehostela futhi uyisizwa nje ngiyayithanda impilo yakhe kodwa kanje manje singakangeni-ke kumgiliji-ke ke sicaphazele ngawe nje sisehostela-ke seneyithenga imblezo la kumgiliji uyafika umgiliji usihlala eNanda kodwa wena usehostela. Ngisehostela uma ngila ehostela into esiyenzayo siyajoja simakhasi okweshela siyajoja simakhasi okweshela alikashintshi izwe kanti izwe lizoshintsha bese kuba khona le 84 85
85 bese kuqala kuba nemvunganyana ukuthi sekunepolitiki asisabambisene kanti ade kuyinto enhle kabi ukuthi niphume eHostela niyovakasha lokushini kwase kuba nepolitiki ipolitiki yayiphakathi kwe-IFP ne-ANC yasishintsha isimo senhlalakahle yaseHostela sadungeka utholakala ukuthi sikhona lapho eHostela nje sinembono engafani imbono yethu khona abayi-IFP khona abakholelwa ekuthenini i-ANC ingcono kakhulu kune-ANC kune-IFP sasehlukana phakathi ayangabi sabamnandi impilo njengaqala kwase kufanele ukuthi ukhethe amabala mawahamba ukuthi khona i-ANC lapha khona i-IFP lapha khona yonke into nebhamu leza ikababikho kodwa ngesikhathi sekuqala lolu dlame lolu yaqala-ke manje simo ukushintsha ukuthi bese kufanele ukuthi anisabhekani nobani sekufanele ibhamu sekufanele yonke into impilo yaseHostela yangabi mnandi sihlala nje eHostela ney'nsizwa namhlanje abanye esahlala nabo bangamamiliyoneri bangamabhiliyoneri ngoba sasakheka lapho eHostela ukuthi ngoba uhlezi nje fanele masilindele lokhu uma uhola imali le wawungawazi ukuthi unemali uzoyifaka ebhenki cha wawunemali yayihlala uyinikeze ubhuti omdala noma ubaba wakho noma umalume noma umzala wakho akugcinele uma usuye ekhaya akunika imali ufike nemali ekhaya kade uyigcinele impilo yaseHostela yayinjalo kodwa nibukele nje manje nithathe isimo sasekhaya nisilethe eHostela indlu nedlu khona insizwa khona ihawu khona induku nibe nizinsizwa kube khona nezinduna zezinsizwa khona la ngaphakathi wena nawe uke waba enye induna zezinsizwa ngaphakathi eHostela kunjani angithi isimo mase sishintsha sekungena ipolitiki uqale kwaba nokuthi isilo umdlombane ukudla amadoda umntwana waphinda ngena nomntwana wayiphethe umntwana uGideon bathanda ukuzivakashela eMahostela kuyisiko impilo ukuthi sizokhonjiswa ukuthi nangu undunankulu kaZulu umntwana waphinda ngena nangu umntwana uGideon umntwana wayiphethe wayemdidili nje wamabutho kaZulu ehlonishwa enombani nathi babazane kama uNdlombane vume ngentaba uyafisa ukuza kithi ngiqala nje mina ukumbona kwakunesiteleke sasikwamagenge 18 wakhorobrik isiteleke leso abasebenzi befuna imali abelungu bengafuni ukubanika imali saqeda uMdlombane uMdlombane wafika wakhuluma nabelungu wathi yekeni lento angiyifisi nikana abantu bamali yabona ngesikhathi kukhona uMdlombane okokuqala kwaphoqa ukuthi nombani wayile lapho mina ngangasebenzi kwakhorobrik ngangisebenza kwenye inkampani yama-textile yayiseMeya Bank kwakuphoqa ukuthi asikho amahlamvu siphule umshanelo yonke into sibhudle kuyiwe la khona Ngoyama yasithi-ke Ngoyama ngoba ngize lapha nje ngizonivakashela njalo ngizobuka ukuthi lihleli kanjani isizwe sami esithekwini eMahostela kwase kuphoqa ukuthi ake kukhethwe induna ezizogada impi yeNgoyama mayingoyama iza nje kuthiwa nazi induna zamabutho ihlelekile kwase kuphoqa ukuthi ake sifike sibuye emakhaya siphethe amahawu senze yonke into ukuyihlinzekela ukuthi uma kufika lesi simo umuntu oqala nje owafika wenza umehluko uMgiliji ihoko badla kabusuka pheke konke unamaxovunyeka xa mncane lapha la super liyatsamaya wafika uMgiliji yashosha idada la shebe kuba ngaphansi kwakhethe bawuthekjela bonke bobona onosipho wafika uMgiliji efike nje umqopho kufaka implezo yakhe yakhe ethi induku zakhe neyawula thina siphethe umshayelo sigawula imsilika senza yonke into siyapudla usesenana nomsengaphakathi usenanda ledlula yilokishi sedlula yilokishi ufuna uMgiliji usesimeni awuMgiliji usesimeni ngiyithanda lento kaMgiliji uMgiliji futhi unemvunulo uyavunula umntwana uGideon uyamsupport umnika ihlanga umnika yonke into umkhonzile umntwana uMgiliji ngayithanda iphethini kaMgiliji saqala lapho ukuthi sibe neinduku eMahostela uhamba kube nezimbizo ezibizwa kuthiwa kunembizo kaZulu ezaziba seKings Park zibe eKingsmakoko zibe seKingston saqala ke lapho ungena egiyeni lokuthi ke sekufanele kube neinduku eMahostela siphathe induku ndaba ezinhle kodwa manje manje ngiyafisa ke siligoqe ngokuthi uma ubuka isimo sike sihamba nawe kungekudala sibuka
njengoba wakha impi yesilwa nje kuzo zonke indawo. Sibuka isimo esasiyiso iqalisa eMostela inhlalo nje ukuhlalisana kwabantu nangendlela insizwa engahlalisene kahle ngakhona kungekho mpi ngekho lutho kodwa insizwa ngempela ziyawukhithikithi mhlambe nje ke ukuyala nje igama lakho lokugcina kulesi siqephu ukuthi ke insizweni njengoba zingahlalisani kanje ziphuza kuze kuse zidubulana kugcwele ibhamu mhlambe ungathini mhlambe nje kafushane. Hey ndawo ngizakhuleka Nkosi yami ngoba leso simo leso siyivalile imizi eminingi thina intandane nabafelokazi. Into ebuhlungu leyo oyibekayo indaba ezitha yenzeka kithi la KZN njengozulu. Kwezinye izizwe Limpopo, Lesotho, bani labantu ababulalani bodwa sibulalana sodwa. Bengathi mina umzali nomzali usuke nethemba uma kuphuma ingane yakhe iyozama itoho elindele ukuthi kusasa ingavusa umuzi imenze nabe umuntu. Useyangalindela ukuthi ekupheleni kosuku sengehla amabhokisi kuthiwe ingane ibulalene kufe 80 badubulana. Singacela ukuthi ake sibukele ngokufana idingo nqangi zethu sibuke nje ukubaleka ukuthi asakhe imizi yobaba gama sibe nezingane sikhulisa izingane zethu sakhe izizwe igama lakho lingapheli. Uyabona lokhu kuvelelwa yishwa uthi uvela nje usuyafa awusashiyanga sithombo awusashiyanga igama lakho akusasala lutho usuwumuvi awusenamlanda awusenalutho. Bengathi cha Zulu ehlela ngezantsi asibe munye awu ingonyami yodwa idlula imithi yamakhosi isithanda sonke ngokufanayo. Ake sikhonze nje idlunkulu sikhoze ngoyamo siye kubulalana sifuna amathuba ukuthi siphila kanjani kodwa not ukudubulana ukubulalana. Ehlale phansi baba umthetho Mazulu amahle sonke singabe silo asingabulalani noma ngabe sixabene kanjani ehlale phansi bamba umthetho induna ikhona nabadidiyeli. Siyathokoza. Indlondle nophapha ekhanda kamenzi yaba ke ulalela lo muntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jama lichithekile ichithwa ingqole endala yakithi kwamalandela